siphelele ngoba ngifuna namhlanje I want to be a father of the nation, Baba wesizwe. I want to be a father of the nation, Baba ujabulile, the father who is happy. But you haven't tested me. Touch my nerve. I will change your status quo. Mina, I came to a resolution whereby ngingasakubukile ukuthi uphethe ibillion. Sengibuka ukuthi uza neyiphi ID concept that if ingasebenza kahle ungaba rich. Awungilalela. Ngifuna umuntu mina one concept and an idea uthi babudokotela I have this idea but my ideas are keep on melting out before reaching out to my hands. I need to grab those opportunities. Yeah, this is what babudokotela uneyisebenza uyayazi lanto. Umkama kangiphekela isikhafteni mina yazi lanto nginonkosikazi yedwa yazi lanto. Uyazi ukuthi I'm proud. Uyazi ukuthi nginamfana. Uyazi umzukulu wami kuphela umfana because I'm babudokotela. Let me call one of my workers to bring me food. Awungenisa ukudla kwami uyeke lento yenzame ekuthuma futhi. Lo dodelo ozilungile uthi ukuphi kwami? Hayi ujwayela kabi nje lana. Angikwazi ke George uqala apha amasalad uqala. Hayi ngifuna amasalad George ngiyazi lento yenza wena. Abeka lapha George ngizokubiza bese ngidinga. Okay. Hayi. Wena ufika ngo9 emsebenzini mengithi ngenzela into edliwayo futhi awuyenzi. Izenze uGeorge ekhanda ugesi. Izenze uGeorge ekhanda ugesi. Ay ngeke. WeGeorge buka lo muntu akaningi into engizodla ngayo. Hayi ngeke ngisebenza nabanye abantu la. Ay abantu bakamthembu basi. Bakithi uke wadla isalad lodwa. Udle nje salad lodwa. Wagcina kwikhampeni ANC. Ngagcina kwisela 17. Ngaba no Brian Mkhotso. Into imali asereni imenze siphukuphuka. Ngithi ndamkhampanela and then ngimenze siphukuphuka. Umsebenzi safuna kubulala ngenduku lo ushangane lo Brian Mkhotso. Kuye kulokuhleka into engekho. Hayi salad le. Ukulidla nje lodwa nje salad. Ngapho beke Red Bull ngapho. Ngapho beke trophy. Ngapho manje. Ngapho beke dadweni. Ngimvalele hotel bengisuka la ngeke.